Imeya yomasipala iDr Nkosazana Dlamini Zuma ithi lezi zinhlelo abazethulile endaweni zizoqinisa kakhulu umnotho walendawo njengoba iningi labantu abangene kulezakhiwo zamabhizinisi ngabesifazane. Sifikile namhlanje sabona esikubonile lapha internet cafe, salon, indawo zokuthunga, indawo zokudayisa ukudla. Bonke iningi lazo futhi zi-ownwa abantu besifazane. Imeya iphinde yadalula ukuthi lo masipala ukwazile ukusebenzisa izimali ngendlela efanele ngokuyisa intuthuko ebantwini. Njengoba siphila ngama-grant, siyaziqhenya kakhulu Dr Nkosazana Dlamini Zuma ukuthi siyabantu abawuphethe kahle imali yomphakathi ngoba iminyaka yonke sihlala sithola an unqualified audit opinion. Nezakhamuzi zikujabulele lokhu njengoba zithi sezizokwazi ukuqhuba amabhizinisi kahle. Ngiyabona ukuthi ushintsho luzokwenzeka kakhulu ngoba nomehluko wokuphila sekulula manje ngoba sengike eduze nespace sesikhona. Osomabhizinisi bathi into eyenze batshala izimali kule ndawo yingoba indawo ethandwa izivakashi. Njengoba siseduze kwalomfula nje, ziningi ama-activities enzeka emfuleni. Angiqale ngawethu nje. I-water tubing, lo ukugibela phezu kweshubhu uhambe emanzini. Ukugibela izikebhe lezi ezincane. Kunomdlalo la okuthiwa i-drag challenge. Thousands and thousands of people coming from all over the world. Uphelela khona la. Kule ndawo yase-Underberg kuphinde kwavulwa inxanxathela izitolo ezizokwenza amathuba emisebenzi entsheni yale ndawo.